imali yami. Ngibona lapha. Mana ke bafu mana. Ngibona lapha. Mana ninjani niyaphila kanza kwethu? Mana. Ngicela lentozi ngicela sikhulumeni bafethu ni right usisi niyamazi sondela sondela Bayangazi labo mntwana labo bona badla imali yama-tiles. animazi lo sisi Niyangazi Cha, mina, niyangazi. Aningazi kanjani? Mina ngangixola nathatha imali yangu Facebook ku-TikTok nina. imanini oyinganza kwethu okay U-15,000 okay lalelani ke siyayigoqa ke manje lento okay imanini ngikhuluma nani angithi mama ngicela ukubatshela ukuthi bafika bezokwenzani insizwa webafu ungakwenzi lokho ungakwenzi lokho ocabanga ukwenza imali la ithi kunalento ekuthiwa yini i-west nobafana nizophupha buka ngifuna ukunitshela ukuthi nizophupha induku lalela sisi wami yizo lezi nsizwa ngithi yizona impela ngicela ke uyitshela ukuthi zenzani kwakho ngoba isikhathi asikho nginesikhathi sokudlala izingane mina nenza ama-measurement ngangikhona mina la nganginibukile and nomsebenzi wena Measurement. nafike laphana nenza ama-measurement nabuye nithi ngicela ugade la lalela uzokhipha into yakho kuphi hey uzokhipha into yakho I have my dog mina nginenja yami la yangithi hey wena hey uzongilalela ke njengamanje yabona ke manje isikhathi iphukuphuku uyasitshela umsenti ukuthi umsenti wazaza come here you shit wazomela wena Ambani umsenti. Mzansi reality story igama lami ke uMthobisi uNkomo Sonhlanhla into lemhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi bathi usikhinde esincane esiqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasiqoki wasiqoka sizomxeka bafowethu ngicela nje nikhumbule bafowethu ukupressa leyankinobho phela ukuze sikwazi ukukuvezela amavidiyo isonto nesonto amavidiyo ke anomxholo phakathi aneyinkinga zabantu ababhekana nazo abaqola kuzo mawami uyaphila ngiyaphila ninjani siyaphila ngicela uchazele ababukeli igama lakho uphinde ubasitshele ukuthi ke njengoba ubizwe usikhinde esincane umbizeleni sanibonani igama lami nguVi Makupa ngisuka eMount Elief okay kodwa kwamanje ngiqashile khona la eThekwini ngahlangana nabafana la kulezi zokuxhumana abe abantu abafaka ama-tiles ama-tiles aphansi yebo hayi ke sahlangana impela saxhumana kwangenana nako WhatsApp kwazi kwasifuna ukuthi siyahlangana siyabonana yebo okay sabe sesihamba ke sishona khona ke le eMount Elief la ngakhe khona indlu yami kuyiyona bengifuna ufaka ama-tiles okay mase sifika lapha abafana bafike bakhombisa ukuthi hayi bazowenza kahle umsebenzi ngoba phela babenza ama-measurements benza bese besebenza kahle hayi abafana ke babese besho imali yabo ke ama-tiles okay hayi ke bafuna imali engango-15,000 okay ama-tiles noma ama-tiles ama-tiles mala ezo imali yama-tiles ezoshuthi ezokwenza umuzi wonke yebo okay ngiyakuzwa hayi ke abafana ngibe sihlanganile ke sanikezana ama-bank details ke sanikezana ke zonke izinto kwaba right ke safakelana imali kwabe ke ngibagcinile ukubabona abafana sebethule ke manje angisabathuli nakukhona kulezo TikTok engangihlangane nabo kukhona angazi ukuthi bashonaphi shuthi kwakuyini i-fake account noma shuthi babe kule nhlobo leyabe iqola abantu phela nje kodwa isibindi esingakamani nawe uthatha imali engakunika abantu ngoba benza phela ngesikhathi beqala ukuthi befike kumina babenza umsebenzi omuhle impela ngoba ngangibona nama-measurements akhona ukuthi labantu laba ba-serious abarobhi abantu nje impela nje abazoqala into kahle ngoba nje nasebusweni uyababona nje ukuthi ba-serious nje hawu bangijikela-ke abafana ubona kwakuyinkampani noma kwakunjaya abafana nje ngizama ukuthola phela khona into ethi khona abantu abayinkampani ukuthi bavule inkampani bekuyini ngicabanga ukuthi babevule inkampani ababeyibiza ngo-15 kambe okay ngiyakuzwa into engathi njengamanje uyayifisa ukuthi siyenze noma ngiyenze mina ngoSikhindi esincane masifika kulezi insizwa ufuna kwenzakaleni ufuna imali yakho back noma ufuna bawuqedelela umuzi wakho
Hhayi mina sengifuna ukuthi bangibuyisele imali yami back ngoba ayikho into angithi angiphindanga ngababona. Angisaboni ukuthi futhi sisaphinde sithembane after iy'nyanga eziningi kangaka ngingasababoni. Okay. Ngoba phela izinyanga zawu-6 ngingahlangani nabo. Khona kusabukeke kuneqiniso. Ngoba ke ubuchaza ukuthi iy'nsizwa lezi ezikuqolile ake ngithi ake sithathe amabombo sibheke kuzona sikwazi ukukhuluma nazo ukuthi ngempela mhlawumbe ngabe y'bambekile. Ngiyazi umuntu uma eqala ibhizinisi mhlawumbe uthole ukuthi khona izinto ezimbambile kuningi kunama-tax neyonke lento sizozwa kubona ukuthi bafowethu senihlala isikhathi esingaka ningamniki usisi imali yakhe kwenze njani, ningamfakela ama-ties kwenze njani. Ngizocela-ke umshayeli esidumisele imoto sibe siyoqalaza ukuthi bakuziphi iy'ntaba. Okay, ngingabonga kakhulu. Bafowethu 24 hours uSkhindi uhleze khona, sisebenza ngobumnyama noma ikuphi noma inini sihlezi sikhona. Njengamanje sibheke kulezi iy'nsizwa lezi sithola ukuthi ngempela bakuziphi iy'ntaba sikwazi ukukhuluma nazo ukuthi cha bafowethu kwenze njani. Mshayeli xitshitshi asambe. Alukho usuku engilithanda njengolesihlanu ka-EasyBet ngoba bakunikeza up to 150% kwi-first deposit match yakho. Lalela-ke ayikho into elula njengokuba ingxenye ka-EasyBet njengokuthi nje ujoyine khona ngoba usebenzisa nje i-link elapha kwi-description futhi mase uhlangana nefomu ugcwalisa ifomu kalula nje kanjalo. Emva kwalokho akuna-deposit efunakalayo and usebenzisa nje our promo code okungumzansi 50 wenze sure ukuthi ufaka in capital letters. Mawudliwe u-EasyBet ukubuyisela 15% emalini okade ubhetshe ngayo. Okubaluleke nakho konke ilokho okufanele ukubambe. EasyBet awujoyinwa futhi awudlalwa abantu abaneminyaka engaphansi kuka-18. Make sure ukuthi iminyaka yakho qala 18 yaphezulu. Haya somthola. Bras uhamba kanjani? Sure. No bafo. Ubafo lo kade ukhuluma naye emini lo uthe udrive ama-truck uhleze ngekho mfowethu. Ngikhona la ngakwesakho mfowethu ngoba ngiyilana i-truck ngizodeliver nje. Sengithi ngeke mfowethu ngoba umsebenzi wakho muhle. Ngiyacela mfowethu ungiphi location ngivele ngifike lapho ngikunike le mali le cash. No mfowethu lo usebenza naye. No mfowethu ngenxa ukuthi ya sengisho ukuthi ngoba kusasa ngiyaphuma ne-truck so ngicela nisondele bafowethu nami ngithathe imoto yomlungu la. Kulungile ke nginikeni location ke bafowethu ngizosuka sengithole yona. Number 1 awu nayidlala ke bafowethu awu. Okay. Send location ke bafo. Okay, Mzansi. La siyabatrapha manje ngenxa ukuthi bayishintsha indawo zokuhlala ngoba nje ngithe umsebenzi bawuveza la ku Facebook bashintsha ama-page make babona sebebanjiwe ngalaba bavule elinye. So into ezokwenzeka sicela i-location kubona ngoba sibatholanga la ebesithiwa bahlala khona. So njengamanje ngibadobile ke ngidriver impolompolo sizobathola sibafuna sibathole impela. Ake silinde ke sithole i-location then sobe sesisuka siya khona Mzansi wami. Bafo uhamba kahle. Ngicabanga ukuthi i-location isibeka kulomuzi lona mfowethu. Angazi noma mhlawumbe sesudlulile. Ya le Shama Hazards bafo. Sure. Okay. Abantu babeqhamuka ungazi abaqhamuka ngakhona. Ngenza lapha. Kade.
Hey bafowethu nina. Hayi mina nginifonela bafowethu. Uye ubafolo wangathi phela ngihamba ngamathi. Hawu ibona lapha. Ibona imali yami. Ibona lapha. Mana ke bafumana. Mana. Ibona lapha. Mana ninjani niyaphila kanza kwethu? Manini. Mana. Ngicela lentozi ngicela sikhulumeni bafethu ni right usisi niyamazi sondela sondela labo mntwana labo ibona badla imali yamathayini animazi lo sisi niyangazi cha niyangazi anikazi kanjani mina ngicela ngathatha imali yangu Facebook ku TikTok nina imanini oyenza kwethu okay lalelani ke siyayigoqa ke manje lento okay imanini ngikhuluma nani angithi ngiyabonga mfowethu ngiyabonga bafo ngiyabonga ukuthi ungisize ngicela senze kanje njengoba sinificela emgaqweni yabo manje abantu bagcola umgaqo cela nikhiphe inentozi nisiphe indawo sokwazi ukukhulumela kuyona yini udali wakho yini le oh okay khona lapho khona sambeni manje oh imali siswami uyaqinisekisa ukuthi insizwa yami ungatatazeli ungakwenzi lokho ofuna ukucabanga ukwenza ne siswami ibona labafana ibona impela lawo bobabili Ubona ubaba angithwele uvumile nje isikhathi igadi likuvimba lapha noshilo wathi uyamazi sisi ya ngivungiswa ukuthi ngisesikhonjeni namhlanje okay lalelani weinsizwa zami ke lalelani nisebancane kakhulu ne ngifuna nikwazi ke ngifuna nazi ukuthi njoba ngila angizeli kuzodlala njoba ngifike nomama nje nginibambe kahle yimi ke lokho benifonele nje yimina ke benginifonela ngizongilalela phela weinsizwa yakithi uzongilalela mama ngicela ubatshela ukuthi bafika bezokwenza insizwa webafa ungakwenzi lokho ungakwenzi lokho ocabanga ukwenza imali la ithi kunalento ekuthiwa yini iwest nobafana nizophupha buka ngifuna ukunitshela ukuthi nizophupha induku lalela sisi wami yizo lezi insizwa ngithi yizona impela ngicela ke uyitshela ukuthi zenzani kwakho ngoba isikhathi asikho anginasikhathi sokudlala izingane mina nenza ama measurement ngangikhona mina la nganginibukile and nemsebenzi wena measurement nafike lapha nenza ama measurement nabuye nithi ngicela ugadela yafanisa ngiyaza ama details wena ngathi yafanisa bona manje uyichamele ngafaka ufuna umela kodwa mfethu ngayifaka imali these ngiyifakile imali seniyangijikela oh 6 months wonke Konteza nawe ya 6 months wonke ngasaba khuluma asikhuluma indaba zethu yabo manje nawe imaki lalela yini zoyakude fethu asibazi abantu umsente ukahle ukupenika nawe fethu mfundo ezongihlanganisa yini manje imaki ngane kwethu wena ngathi unenkinga right umfowethu right sekujamuza right abantu ko Facebook ko WhatsApp mina ngimali ngiyayibona hayibo nangu umuntu nje nami ngikola futhi kweminye kwekunqola abantu bazokhokha imali yami imali le mali futhi ayizange ingene kumina mfethu ngicela angazi manje ngiflathela ngizobe ngiright manje ukuthi lentizwa ngifuna ube ngathi khuluma nje iqiniso angifuni ube ngathi manje na buda ukahle phela na ungibamba kanje angivale ndana kameleni lalela asilazi ulethi cenambe kamnandi siyabonga ivashela yabo yasiyabonga amakhamera kumnandi yonke into into right mfethu ngiyakhuluma ngena nami asibazi abantu abamashe amakhamera bra hayi siyabonga abe kumnandi bana wensizwa sihamba mfethu umsethi nawo manje webafa ngimthinta mina umuntu khuluma ngifuna ukuvala nangu komunye nokukhipha imali zani wena imali za yini manje imali yazi ngifuna ukufona ngilalele bafweni sacela ngilalele nibancane ne mina ngizosiza nina njoba ngilana ngizosiza nina ngicela ngaphakamisela umoya nabantu manje abantu babhizi ngizolanda imali kasisi mina nahamba nolento uzinda imali kasisi sebenza amathanzi umthetho wakho ngoba le mali uzokhokha wena no basenzile imali lalani ke bafana baba njengamanje
abafana bami ngiyayifuna le mali kamama ngoba nilokho nidlalisa uginqa ugoqo njengamanje ngiyayifuna le mali kaSusi njengamanje ngisadlala nisakwazi Eastern Cape nihambile nawo match Eastern Cape Bethi ikhona le mali le kade sishaya usungenza inyoni Eastern Cape usumkhanda inyoni Eastern Cape yabona angiyazi uzofika isikhathi la ngizocela ungithathele le Eastern ndoda Cape ngiyokwenzani Eastern Cape angithi nina nifaka Kaza amathathu ngisho nasegoli nangu sikhuluma iqiniso Nisolana namse swako Eastern Cape mfethu kamera manje mfethu sesizobona nje uswako Eastern Cape mfethu umuntu iqiniso la mfethu Olet uyalazi Olet ngoba Olet siyalazi hayi bulazi nobani Olet siyalazi okay yazikuthini mfethu uhamba nale Olet lakho mfethu ngoba manje ngizokhuluma into imali zani lezi nangu sacela uyeke lo ecule istory na zwiphe amade vala umlomo wakho ikhulume le ndoda ya na Eastern Cape no match umuzi kanjani ngicela uchaze ngemina ke manje uchaze ukuthi kwenzakalani imali ayingenanga kumina naye kodwa Eastern Cape na match Eastern Cape egcine saya sahamba sawomeja sabuya pura sima ngoba kakali miyeke angifuni kube ngathi violent pura wahle ngicela ungimele kancane yes na Eastern Cape uyafana umcula yes come bafungithe whip your mouth okay njengamanje uzophinda ikuthathe le ndoda ikubekela phezulu ikise ngale icinike nje umzuzwana omncane uzobuya umanzi te uzoleqa ianda manje ufuna ngifile awufeli you tend to solve up the problem la wena lalela yaphinda futhi na Eastern Cape na uyaqhubeka mfethu ubone ukuthi solinyazwa lana sizofa lana ukhuluma lento oyikhulumayo mfethu sizofa la ukhuluma lento oyikhulumayo mfethu chibatshela uyadlala mfethu Olet silazi mfethu hayi bona umthitha mfethu soyibuyisa ngani le mali soyibuyisa ngani imali ingekho soyibuyisa ngani lokuzuma into engekho zikhona ziphi sikhona ngalendlela eniqola ngayo abantu eniqola abanye webuyisa ngale niqola ngayo abantu yazi ukuthi ayiphelele mfethu imali yayo kodwa nje mfethu awukhiphe nje okay no lalani ke webafana bami mina ngidila namalalelani la ngidila nama case ngidila ngeke baleke lo sengimbonile nanga umuntu ozenza iqhude la lalela hey into esizoyenza uzongena ke njengamanje nansi imoto lapha ezantsi lalela uzokulalela uzokhipha into yakho kuphi hey uzokhipha into yakho I have my dog mina ngenja yami la yangithi hey wena hey uzongilalela ke njengamanje yabona ke manje sikhande iphukuphuku uyasitshela umsenti ukuthi umsenti wazaza come here you shit wazomela wena ambani umsenti come here lalela weba lalela ufuna ungilalela phela ngicela ungilalela ukhuluma iqiniso ufuna ukwenza into yodwa njengamanje uzongilalela ngithi sifuna imali kaSisi seyifuna imali kaSisi njengamanje uzongena emotweni siyami sikhiphe garage seshilo lokwathi khona imali ekhona engenile engango 6000 njengamanje singena emotweni anihambe nomsenti ayikade muke sambe ngena emotweni yazi umsenti ngicela kabi nini ayifuna imali yami yabona umsenti mzansi wami sesikwazile ukuthi ke usisi sizakale nakhona ukusizakala kwaSisi ngifuna nazi ukuthi esikhathini esiningi njoba ngihamba negadi elilodwa ke ngicela amaphoyisa engiphelezele mangihamba ama case akanje mangihamba nje ngisiza abantu akhona amaphoyisa ngifuna nikwazi lokho ukuthi mangisebenza kusokukhona namaphoyisa so into eyenzakalile sesifikile egarage usisi wayithola imali yakhe abafana ke basebethatha ke ingalo yomthetho imali ayitholile usisi imali ngicela ukudedela ithuba sisi uthole malini abafana bakunike malini abafana bangikhiphelile u6000 rand bathi basazoke bazameke angazi oh okay sothi ke isho into imali esisele malini njengamanje shuthi bekwemalini yabo beku15000 beku15000 shuthi kusele imali ekhona manje ishuthi imali oyitholile is malini bafethu ishoni phela 9000 yeah ngiseni 9000 so usese nje usutholile ku9000 mhlawumbe ukuphawula kwakho ukuthini mina engakusho ulo u6000 nciseni ningixolele ukuthi ngiconfuse nalo mfana lona uyalwa ya engakusho nje ukuthi ngibonga uSkhindi nomzansi ngokungitholela yona le encane imali engiyitholile kona ke ngiyabonga umsebenzi wabo ngiyathemba ukuthi ngesikhathi esilandelayo bakithi uyokubuya nale esele imali le esele ngakubona ya
ya ngoba nakhona singakwazi ngangukuthola ukuthi bazoyikhokha kanjani. Amaphoyisa abavalela ngoba baningi abantu abababambayo la ku-social media ukuthi benza ini, bakhe izindlu, befike bemenza amajamende, banezinto zokukala yonke into. That's why bevaleliwe. Asazi ukuthi-ke bazovalelwa isikhathi esingakanani futhi imali le kasisi bazoyikhokha kanjani. Kodwa ngoba sesikutholile lokhu abasinike khona, let's hope ngoba ngizolandelela nase-police station ukuthi i-case yabo ihambe ifikaphi. Uma bephuma futhi sizokwazi ukuqhubeka ukuthi sithole ukuthi imalini abayitholayo ekuphumeni kwabo uma bezama ngoba bayikhiphile imali yokugcina bebenayo kwi-account. Ngicela-ke ukubonga kakhulu Somzansi Reality. Ningakhohlwa ukusubscribe ngaso sonke isikhathi ukuze sihlezi sinithulele ama-video. Alright, thank you. Ngiyabonga.